أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا ولا هدى ولا كتاب منير. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. U-Allah uthi phakathi kwabantu kunabantu subhanallah abaphikisana ngo-Allah, abakhuluma ngo-Allah izinto abangazazi. Kunabantu abaphikisana ngo-Allah abakhuluma ngomdali beghayri ilm, izinto abanganalwazi lwazo. Wala hudan, abana guidance, abanandlela, abananto ebabonisa iqiniso. Abahambe ekhanyeni bahamba ebumnyameni. Wala kitabim munir, abanayo nencwadi, abanayo nemanual abayiphethe esandleni abangayiqhenya ngayo. Njengoba thina siphethe iQur'ani nje, bona lamabhayibheli la abakhuluma ngawo angeke baze baziqhenye ngawo, ngoba bayazi ukuthi ajika baxake kwawona lamabhayibheli abawaphethe. Thina iQur'ani ayisixaki. Ungakhotha noma yiliphi ivesi kwiQur'an, I accept it 100%. Mangaki amavesi nina amakholwa eningavumelani nawo eBhayibhelini okuwubufakazi bokuthi iBhayibheli aliwona amazwi kaNkulunkulu. Wala untshelile kwiQur'an ukuthi uma ngabe le Qur'an le beyingaphumi ku-Allah, la wajadu fihi, benizothola kuyo iQur'an ikhtilafan kathiro, ukuphikisana okuningi, ngapha isho kunye ngapha isho kunye, njengoba amabhayibheli enza. Yingakho ningamakholwa kodwa amabhayibheli wena niwathembi. Uma ningathemba amabhayibheli enu, ukholo lwenu lona lumephi? Lalela, uthi Allah nikhuluma into eningayazi ngaye. 2, anina guidance, ayikho into enibonisa indlela. Wala kitabi munir, ayikho incwadi eniholela endleleni eqondile, eniholela ekukhanyeni, ayikho, aninayo. Lalela-ke, inkulumo yami iqondephi? Ngibone ku-TikTok inkulumo eshiwo yiNazaretha, likhuluma ngonyazi. Embatha awukhuluma iqiniso namanga, lithuka unyazi. yiNazaretha leli, lithuka unyazi lwezulu, lithuka uNkulunkulu wamaNazaretha asebuhleni. Ake ngiyibeke futhi, ngibone inkulumo ku-TikTok eyinhlamba engisaba nokuzisho ukuthi le inhlamba lezi bezithini. Angeke ngize ngizisho, mina ngiyimuslim, umlomo wami awuvumelekanga ukuthi ungakhipha inhlamba enjengale nhlamba le ade ikhishwa yileli Nazaretha. Lithuka uNkulunkulu wamaNazaretha, uNkulunkulu obizwa ngonyazi wamaNazaretha. Angeke ngisho ukuthi belithini, kodwa baku TikTok bayazi ukuthi ngikhuluma ngani. Lalela-ke, ukunibonisa ukuthi ngempela labo nkulunkulu laba abayidalwa zikaNkulunkulu ngempela abanalo ilungelo lokukhonzwa. U-Allah uthi baqamba amanga ngaye. Yalibona iBhayibheli? Sengikhulumile ngeQur'an, angithi u-Allah uthi bakhuluma into abangayazi ngaye, abana guidance, abana incwadi ebaholayo. Ngiphethe lena abacabanga ukuthi yabahola-ke manje. Ngicela nilalelisise mazulu akithi, ngoba ngikhuluma namazulu la. Nomsuthu mayesizwe isiZulu, good luck. Kodwa mina la ngimele amazulu ngoba ngikhuluma isiZulu. Bakhona abanikeza idawa abathumela lo mlayezo ngesisuthu, khona la ku TikTok ngibabonile. Bakhona nabanikeza ngeSixhosa, kodwa mina u-Allah ungiqoke wangidala ngaba umZulu, yingakho noma ngaba umnguni, yingakho ngikhuluma isiNguni, ngoba isiZulu siyipolitiki naso esayidini laso. Angeke-ke ngingeneke lapho-ke okobuzwe lokho, kodwa mina ngikhuluma ini manje? IsiNgoni noma isiNguni. Lalela-ke, ngivule la incwadi uJeremiya 23. Lalela ulalelisise, Jeremiya 23 verse 16.
Jeremiah 23 verse 16 ulalele uvule lakho nawe mawungayitholi lento nazi inamba zami 0782143189 ungifonele uthi Shandu namanga 0782143189 061 458 5537 061 458 5537 ungifonele uthi Mbatha unamanga mntana kaMbatha ukhuluma amanga ayikho lento ngilivulile iBhayibheli nali ngiliphethe phambi kwakho awulaleleke Jeremiah 23 verse 16 usho kanje uJehova Sibawothi uthi ningawalaleli amazwi abaprofeti abaprofeta kini ningawalaleli amazwi abaprofeti abaprofeta kini ningawalaleli amazwi abaprofeti abaprofeta kini banifundisa okuyize banifundisa okuyize banifundisa okuyize bakhuluma umbono wenhliziyo yabo kungengokuvela emlonyeni kaJehova bazinge bethi kwabangidelelayo uJehova ukhulumile uthi niyakuba nokuthula kuba bonke abahamba ngenkani yenhliziyo yabo bathi anikwehlelwa ngokubi ngokuba ngubani 18 ngokuba ngubani owake wema emkhandlwini kaJehova ukuba abone ezwe izwi lakhe na 18 ngokuba ngubani owake wema emkhandlwini kaJehova ukuba abone ezwe izwi lakhe na 18 ngokuba ngubani owake wema emkhandlwini kaJehova ukuba abone ezwe izwi lakhe na ngubani oqaphele izwi lakhe walizwa na bheka isivunguvungu sikaJehova esinokufutheka siphumile isivunguvungu esiyisikhwishikhwishi sehlele phezulu kwamakhanda ababi intukuthelo kaJehova ayikubuya aze afeze umgomo wenhliziyo yakhe ezinsukwini ezizayo niyakuqonda nokuqonda 21 mina angibathumanga abaprofeti yezwa laba prophet benu namhlanje nibakhonzayo prophet of God Jesus is the Lord in the name of Jesus lawo ba prophet labo yezwa ukuthi uthini akabathumanga nokho bagijima bengingakhulumile kubo nokho baprofeta 22 uma bebeme emkhandlwini wami ngabe bezwisile abantu bami amazwi ami bababuyise endleleni yabo embi nasebubini bezenzo zabo subhanallah lilalele iBhayibheli bese uyakuphi kuHezekiel 13 lalela ke iverse 3 isho kanje inkosi uJehova ithi wo kuba profeti abayiziwula abalandela umoya wabo nabangakubonanga kunemimoya efika ikhulume nabo bakhuluma into abangayibonanga yezwa kufika amadimoni afika abangene akhulume nabo bese beqamba amanga bethi kukhuluma uNkulunkulu kumaKristu kuthiwa yithunywa kwezangomeni kuthiwa amadlozi into eyodwa imimoya kaSathane imimoya yamadimoni O Israyeli abaprofeti bakho banjengezimpungushe ezindaweni ezichithekileyo aninyukelanga ezikhaleni anibiyelanga nokubiyela indlela kwaIsrayeli ukuba ime ekulweni ngosuku lukaJehova babonile okuyize nokubhula kwamanga bathi kusho uJehova babonile okuyize nokubhula kwamanga bathi kusho uJehova kepha uJehova akabathumanga kodwa bethemba ukuthi ubeyakuqinisa izwi labo anibonanga umbono oyize anikhulumanga ukubhula kwamanga lapho nithi kusho uJehova mina ngingakhulumanga na uyabuza kulaba prophetic benu kulabo nkulunkulu benu ukuthi anibonanga imbono eyize anikhulumanga amanga yini uma nithi nina kukhuluma uJehova kini nibe ningambonanga ningazange nibe khona emkhandleni wakhe subhanallah 9 isandla sami siyakumelana nabaprofeti
ababona okuyize nababhula amanga abayekuba semkhwandlini wabantu bami, bangalotshwa encwadini yendlu yakwa-Israyeli, bangangeni ezweni lakwa-Israyeli, nazi ukuthi ngiyinkosi uJehova. Ngokuba 10, yebo, ngokuba bedukisile abantu bami ngokuthi ngukuthula kungekho ukuthula, nangokuba lapho kwakhiwa ugange bheka balunameka ngodaka olungavuthiwe. Angazi noma kuzwakele yini. Kuthiwa bonke laba prophet benu, bonke labaholi benu laba abaye bentshela ukuthi uJehova uthe kimi, uNkulunkulu uthe kimi, bantshela amanga, banikhulumela amanga. Kukini ke ukuthi niyazizwisisa le ncwadi lezi. Mina iQuran ingitshele straight, Allah usho straight ukuthi bakhuluma into abangayazi. Angingabazi mina lokho. So kukini ke ukuthi nina kule mbhalo le yenu enikholela kuyo enginivulela yona, nina nithini mayethi uNkulunkulu banitshela amanga, bayanidukisa, bayanilahlekisa. Sekukwenu ke lokho. Okambatha umntwana uwenzile wakhe umsebenzi. Wa akhir dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.